Ke tla kopa bontate ka mantswe a makhutshwane. Khuthaza labantu abasha. O khuthatsa batho bana ba batjha. Sicela ubaba ugwebe wena. Gwabeni. Ntate Bese kulandela kopa ntate utishela Gwabeni. wadebe. O be ku kena tishela Hadebe. Sebalekile. Ugecele. Uyoshintsha utishela. Hayi. Uzoba wapho. Utishela Uyokhintsha. Hayi, uzogcina wena. Uzobe sekuba ubaba umphathi. Bese kugcina naye inkunzi malanga le. Baba lo. Ya. Ngicela qala wena bese kuba ubaba umphathi bese ubaba ngesikhathi simangonje bona. Qwetha. Qwetha. Iqwetha le. Mmeli ngesiZulu iqwetha. Thula ke bandleni. Thula ke kube khona. Nami njengokuthunywa ngabo baba. Lena kathumo ya Ngaphezu kwalo mfula iJordani. Udimanuka ina Jordani. Nifundele incwadi namhlanje. Ibaletse lengolo kajeno. Ikhuluma nani. Iboa le lona. Ninenhlanhla ke nini. Le lehlohonolo lona. Fanele nivule Le tshwanetse izindlebe. pule ditsebe. Nizwisise Le kahle. utlwisise hantle. Haleluya. Haleluya. Manje ke nami ke ngicela Jwale le umthandazo. nna ke kopa Ukuthi thapelo. banizonika Hore amandla. ha ke tla nneya Ngendlela mantswe. yokukhonjwa ngabo Ka tsela ya ho supuwa ke bontate. Qala ngithandaze. Thapelo. Siame. uJohane ukhuluma nangamazwi. Johane o bua mantswe ke ena. Encwadini ayibhalile. Lengolong a lengolo. Thumela izithunywa zakhe. Runywa ba runywa ba Uthi hae. nani eniyobona Le le bonang. ehlane na Yele. nani yobona Le le yobona eng? umhlanga ontengantengiswa Lehlaka le ngumoya tsukutsuswa ke moya. mhlawumbe abanye ke Ba ngamaxhosa bang mohlomong ke Maxhosa. abawazi umhlanga ukuthi usho ukuthi Mohlomong ga ba tsebe hore umhlanga ingcongolo Mohlanga ke letsa. haleluya O tsebe teng. nani yobona ingcongolo Le la bona lehlaka. izanyazanyiswa ngumoya yini na Moya. haleluya Haleluya. ngoba nani yobona Hobane le le yobona. abantu abembethe Ba ba ingubo apere dikobo ezinomfono tse bonolo. namhlanje Kajeno. nizoginqa ngamanzi Le tla kenywa ke metsi. nibe basha Le be basha. nizophuma nibe Le basha tla tswa le basha. haleluya Haleluya. lamagama Le wenu mabitso a lona azoba a masha tla ba masha. sukela Ho namhlanje tlohela kajeno. lolubhaphathizo leli Kolobetso ena. Ya elasezulwini lehodimo. haleluya Haleluya. namanje Jwale ha le ka tshwara seo. nisuse konke Le tlose sone mo dipelong tsa nithi lona. maningena Le le ha re kena metsing uthi ana. Nkosi O re Morena. ekuzalweni Tswalong kwami ya ka. zange ngiyibone Ha ke into so enje. ipona ntho e tjena. namhlanje ngiyaqala Kajeno ke a qala. bengicela ukuthi ungiphendule Ke kopa o nfetole. ngibe isidalwa Ke be esisha sebopuwa se setjha. yabuza enye indoda Yabuza mona e mong. ithi Nkosi E re Morena. umuntu angazalwa Motho a ka kanjani? tswala jwang? Ukuthula Kgotso e be le ithi akukho okunye Ha hona ukuzalwa umuntu akazalwe Umuntu o tswalwa ka ngamanzi metsi. haleluya Haleluya. yena wayecinga O na nahana ka uzalo tswalo. haleluya Kgotso e be teng. elikanina noyise Le ntate wa lemo ha. haleluya Haleluya. manje ninenhlahla Jwale lona le Nithola lehlohonolo. uzalo Le lwasezulwini fumana letswalo la lehodimo. haleluya Kgotso e be teng. yilo lodwa Ke lona fela emhlabeni lefatsheng. ithi akekho ofana Ha yona tshwana le Johane. kubo bonke abazelwe Bohle ba tswetseng ngabesifazane basadi. haleluya Haleluya. oh ngalo mazwi Ka mantswe ao. Bathi otata singa- Bontate ba re se Kodwa la hole. bengicela nivule izindlebe Kopa le pule ukuthi ditsebe. namhlanje Hore nizokwenza kajeno le tlo etsa eng? haleluya Haleluya. 2019 2019. uxolo lenkosi ke Kgotso e be teng. ningalikhohlwa Le se ke la lebala letsatsi lena. haleluya Haleluya. nasendleleni enizoyiqala Le mo tseleng e tla qala. nisusa unyawo mani Le susa lehudu ha le tshela nazi noka. ukuthi noqala Le uhambo tla qala olusha leeto le letjha. alibongwe igama A lebohe lenkosi. lebitso la Morena. Ngalo mazwi Ka lawo. mantswe ao. Nami ngicela Le nna ke umthandazo. kopa thapelo. Oh baba siyababeka msisi. Thula makube sebandleni ngokuthunywa ngobaba bathi izwe lodwa Ka ho rongwa ke bontate ba re ka lentswe le le leng. nangendlela amakhaza ake lodwa Le ka ngempela tsela ha o batla ka lentswe le le leng fela. uzobaba baye endlini bawufuthumala Bontate ba ye dintlong ba ile ho futhumala. kepha ke izwe lodwa nje bathi sinikhuthaze Ba re ka lentswe le leng re le kgothatse. nina enimile phezu komfula namhlanje Lena ba emeng pela letsha kajeno. enizohlukanisa namhlanje impilo yenu endala nilahlele Ba ekudeni le tlo kgethang bophelo ba kgale le bo lahlele kgole. kepha nithatha impilo entsha impilo kaKristu Empa le nka bophelo bo botjha ba Kreste. Babedidekile nabafarasi ngecebo likaJohane. Ba ne ba xakekile ka morero wa Johana. Uma lolo bhabhadiso uJesu eqhubeka nalelwenza. Ha kolobetso Jesu a tswella pele a etsa. Lo Johane waziwa mangala wathumela ithuni bayobuza ukuthi ngabe nguye ozayo na. Jesu a ba ma Johana ka makala a romela barumuwa ba ile ho botsa. Manje na ke ngezwe lodwa nje ukunikhuthaza Ka lentswe le bafowethu le leng ho le kgothatsa bafowethu. ukuthi nimile phezu phansi komfula. Ebile le eme pela letsha. Lokhu kubhabhadiswa lokhu kuthiwa ukuthethelelwa kwezono. Kolobetso ena ya tshwarelo ya dibe. Iqiniso lithi namhlanje mani ngena la ngoba nivumile nimsulwa. Nnete re ha le kena mona hobane le dumetse le ba sena molato. Zithethelelwe. Le tshwaretswe. Mani phuma lapha nizoqala ezinye ke ngokwenu kodwa namhlanje. Ha le tswa mona tla etsa dibe tse ding. Noma beningafa namanje bezawumbona uNkulunkulu. Ne le tla bona Modimo ha le Ngoba tla izono bona. ithethelelwe. Hobane dibe tsa lona di tshwaretswe. Lolu bhabhadiso lolu. Kolobetso ena. Olokuvuma inkosi. Ya hore dumela Morena. Lokuthethelelwa kwezono. Ya tshwarelo ya dibe. Lokuhamba endleleni. Ya ho tsamaya tseleng. Uhambe kabusha. Tsamaye ka botjha. Kepha indlela ibe lula. Empa tsela e be bobebe. Ungayiphathe nani oyiphathela wena. O sa e tshwarela Kepha wena. uyiphose kuKristu. Empa tsohle o di beha ho Kreste. Siyanikhuthaza Ya le ke. kgothatsa he. Mani ngena kule nkonzo emnandi Ha le kangaka. kena tshebetsong e monate. Ngoba le nkonzo imnandi yesiyalezo. Hobane tshebetso ena ke ya taelo. Eyomthandazo. Ke ya thapelo. Uma kuphela nje wenza konke Ha o etsa okwesiyalezo. tsohle tsa taelo. Kakhulu ngoba nibancane nje. Hobane le ba banyenyane. Nisaza uhamba ibanga elikhulu. Tla tsamaya tsela e Nale telele. nkonzo nisazoyizwa ubumnandi Tshebetso bayo. le sa tla utlwa monate ya yona. Bayabathi obaba bangayithola ngisemncane. Bontate ba re ke ka e fumana sa le Bekhalele lezo monyane. zikhathi lezo. Ka nako tseo. Kepha nina Empa lona. anihambanga kakhulu Ha la ezweni. tsamaya haholo Kepha lefatsheng. nilibiziwe uba Empa nize le biditswe hore le tle ha Modimo. Lizosebenzela Le tlo uNkulunkulu. sebeletsa Modimo. Kahle nje. Hantle nje. Sinifisela inhlanhla. Le lakaletsa lehlohonolo. Siyanikhuthaza. Ya le kgothatsa. Mani suka la. Ha le tloha mona. Labangani ababi. Le bakgotsi ba lona Nikwazi ba babe. ubanqoba. Le tseba ba hlola. Bazanihleka. Hobane ba tla le Bathi tsheha. senizithutha Ba re, namhlanje na. lena Kanti kajeno. mani hlanipheka Kante le kakhulu. hlalefile haholo. Kepha banganiwini bona. Empa ba ska le wina Kodwa bona. nina niwine Empa lena le bona. wine bona. Nibaphendule le Le ba nkosi. fetolele Moreneng. Ngomthandazo. Ka thapelo ba. Abantwana bakho. Ukuthula ebandleni. Kgotso phuthego. Uba beningabantu abadala. Hayi le le batho ba baholo. Niva iculo ebeliculo apha iband. Le utlwa sefela se ne se binwa mona ke diphala. Iculo lesibini. Sefela sa bobedi. Ndandikhumbuza ubaba uSiqobo. Sa ngikhumbuza ntate Siqobo. Singekabikho iband. Diphala di tsoba le teng. Wayecula lona eliculo athi ithani ndifikile eJordani. A re reng fihlile Jordani. Susa izoyiko zam. Susa ditshabo tsaka. Ndicela umntu akhapha abantu Dikopela uThixo. feletsa bo mo Modimo. Undikhaphe sendiwela. Khaphe sekithila. Iba ngumncedi Iba wam. mothusi wa ka. Abanye abantwana abancinci. Bana ba bang ba banyane. Kodwa uba isampuli niyabona. Ha sampuli liyayibona. Uke wathi omnye abantwana Le hona bala. batho ba ngwana. Bahamba nomama notata. Tsamaya le mme le ntate. Batya ivangeli kaThixo. Ba ja ivangeli ya Ma Modimo. unelizwi likaThixo. Ha o na le lentswe la Modimo. Unobomi ngalo. O na le bophelo ka bona. Unento O na le zonke. dintho tsohle. Hlaniphuma niyobona Ha le tswa ntoni na. le bonang na. Ayihlala entlanga. Dulumane le fihleleng. Yayingongolo na. Le lihlaka. Amen. Amen. Nivume nitshintshe Nidumele, amagama. nifuthe mabitso. Manifike ekhaya. Ha le fihla hae. Noba umama wakhe bekwazi Sihambe uba wona umamele. umamele. Athi lo mntana ikhona into Athi ngwana ayisusileyo. iteng ntho a e fumaneng. Ndiyambona uhlala Ndiyambona udula hae. Ikhona into adibene Ke la nayo. ntho a kopane le Yazi yona. andithi benivuma izolo Ke le pha. dumela dibe. Siyazazi uba zikhona Ke tseba di tse di ezishiyekayo. setseng. Kukho umama eseke ekwathi Ho na le mangwe- ndiseseziyoni. Ke sa le mane Zion. Wathi bazalwane Ba re bazalwane ndithandazile. ndirapelise. Ndinento endihluphayo. Ke na le ntho e ntshwenyang. Ndinento endihlangabezayo. Ntho e nkopanisang. Endakhula nayo. E ka hula le yona. Xa ndivele ekhaya. Ha ke hlaya hae. Ithi yavela imama yethu. Ya hlaya mme wa lona. Yavela imama Ya hlaya yethu. mme ya lona. Ngoba ithembe yena. Hobane itshepe mme wa yona. Uthi unento Motho na ayifihlayo. ntho a ipatang. Andithi bandixele nonke. A ke le boletse Uvele athi umntu into endinayo ngumsindo. A re nna ke na le Athi la. kubi iswekile. Kubi iswekile. Ndilakho uzufumana Ulake umgodi. ufumane hore- Hayi mna nalaa nto itswebayo. Ke na le ntho ena e tswebang. Uba kulelwe. Ha o robetse. Ulayishe sonke. Ke tla o laisa mona Amen. Amen. Abantu bonke hayi. Hayi. Iswekile into. Hayi, ke iswekile ntho e ke e Ukuthula makube nalo. Amen. Ndicebisa ke. Jwale ke a le bolela. Into yenziwa. Ntho e etswang mona. Yenziwa naphaya. Yenziwa le mane. Izawucofa ithini. Kofa TV. Ukuthi ndandipha. Ke ne ke le mane. Baba boMbuthu. Ba ntate Mbuthu. Ndandivuma izolo. Ke ne ke dumela TV. Kuthiwe siyintoni? Kurwa ke se. Amen. Amen. Okanye awuhloniphi utata. Awuhloniphi utata wa hao. Ingase noba ngomso. Nkare mohlomong ka hosane. Xa uthunywa evenkileni mama nantsi itshintshi andithi abanye mabuyise netshintshi into zinyukile shop ilungiselele utya amalopisi. Amen. Nizawungena amanzini, nizalwe ngokutsha, nibizwe ngoba ningabantwana bakaThixo. Amen. Singamoshi ixesha. Ndiyanicela abantwana bam, umntana ukhula nje akhuliswa ikereke, uyohluka kwabanye aruhana kubana babang. Amen. Amen. Baba nawubuzwa ningahlanjululwanga nini abanye abanye uzawuphelela unyaka uza abanye bemkayo baba batsamayile, kodwa funeka uthanda ndenzeni ndicela ubambelela kuwe kuwena. Amen. Amen. Ngicela amandla kubantwana bami, amandla bana bakha, khulele kuThixo, liholele uMudimo, uyabathanda abantwana, uMudimo urata bana, bathi bavumelene abantwana, batumele kubana. Namhlanje bona umhloli inkoliso, amadoda anendevu mabini yabona makakhapha abantwana. Amen. Amen. Wona sengathi anendevu nazo izo ndevu ncam zimfitshane. Amen. Amen. Hayi sawuthandaza, nikhulele kuThixo, nihulele uMudimo. Thula makubenani. Hayi bantu benkosi angisazuba namazwi. Uthi ndathe keke balimazwi. Ngenxa yemisebenzi eminingi. Kabaka la misebenzi eminingi. Yebo baba banichazele kahle. Ondathe balihlaluse Ngethemba nizwe kahle. Niutlwile. Nizwe kahle. Niutlwile sinto. Uthi yini ubhabhatiso? Yini kolobetso? Isho nje into eyodwa. Ntho e nngwe fela. Uzalwa. Tswala kabutsha. Thula abantu benkosi. Manje ke ngizwile ke kuthiwa ma uJohane uJesu esekhulume ngoJohane, abuya kaJohane, wakhuluma waqeda ngoJohane, aqeda kaJohane, echaza ukuthi uJohane ubani, abuya kuthi ke mang. Thula abantu benkosi, thula abantu benkosi. Kuthiwa ke abantu abaningi bathi babangata balivuma bayile badume ubhaptizo lwaJohane, kolobetso yaJohane, babeseyizini incazelo ayihlile ngu kepha impa abafarisi, bafarasi nababhali bona balenza ize, bona bayithenjwe icebo likaNkulunkulu ngoba bengavumanga bantu basadumela ukolobetso ubhaptizo lukaJohane. Kakolobetso. Ngizobuza nina ke manje, uthi nina ke nithini? Niyalivuma yini niyalithumela ubhaptizo kaJohane na? Kolobetso yaJohane. Mama niyalivuma, niyalithumela. Sobona ngezandla esikhudla ziphakama kuthi ngempela niyalivuma, niyalithumela, anidudulwanga, aniphoqwanga. Oh nabo ba Ngibona bontate. Zandla phansi siyabonga. Yandibuntate yandibuka. Lalelani ke. Mase nizongena ke la echibini. Thathana mo Lento enizele senizoyiqosha nizoyithatha. Tholi mona tla ifumana. Manje ke Jwalo he. Ubaba uzobhabhatisa. Ntate uzokolobetsa. Uzobuza igama lakathi ubani igama. Utsala ibitso la hao. Usiyamthetha usibani bani kwasibani bani. Ke man man. Bese ke ngiyakubhabhatisa. Egameni likayise. Akuyakhuphula nele ndodana akukhuphula bese nelikamoya ingcwele akufa indlela ke nimukela namukela ubuthathu bukaNkulunkulu. uNkulunkulu izinto zintathu njengoba sithi uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya ingcwele. Namhlanje nizobizwa ningene esibayeni sikaJesu, ningene esibayeni sikaNkulunkulu, ngabantwana bakaNkulunkulu, thula abantu benkosi. Siqhubeka ke abagula kakhulu bangabesangena la nalabo mhlawumbe asebenzima kakhulu bengangeni, thula abantu benkosi. Amaphoyisa ababa bazovula ke bontate bahlabu amasango ningene yeke abagula kakhulu bazobona obaba lapha eceleni nabanzima bazobona obaba bazovula amasango obaba ningeneke. OJohane abafishane ayinhlanhla yabo namhlanje, inhlanhla yoJohane abafishane bazongena awu bangene bajabule bengesabi, ayikho ingozi la nonke nalaba babangumsinda abesabayo akho lutho namhlanje, kulula nje, kulula kulula amaza kahle kakhulu. Hayi shengo ayishingo.